Welcome to zwide-media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Kubabaza ihluku kwePhoyisa kubeka ukuthi ligxobe laxoba umfana ngetshe waze wadlula emhlabeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele izindabeni zezwide-media. Igama lami ngusibonga konke wakandwanda Mothanda, ungangibeza intatheli eka YouTube. Kubabazwa ihluku kwePhoyisa lingadololanga igama nesibongo kanye neminyaka anduba livele enkantolo kubeka ukuthi libulale umfana ngesikhulu ihluku. Akwaziwa ukuthi kube yini imbangela yengxabano yabo, kodwa kubeka ukuthi lamgxoba ngetshe waze washona. Kanti ke ngenhlanhla bebekhona abantu abalibonayo belishutha ivideo, bebese beshayela amaphoyisa la bese likhalelwa amasongo kasigonyele kanjalo. Kubikwa ukuthi okuningi kuzovezwa uma selivele enkantolo. Kanti ke abantu bababaze ihluku kuleli phoyisa yizi noma bengaziwa ukuthi kube yini imbangela yengxabano, kodwa bakhala ngehluku elibulale ngaye lo mfana limgxobe waze washona ngetshe. Kubuye ukuthi bekugobhoza igazi nawe ubungafunga ukuthi kubulawa inkomo. Abantu babe nokuphawula okwahlukahlukene khona lapha ezigudleni zokuxhumana. Umonde Mthembu uthe mawuyiphoyisa nje lusikhotheni kuvele kuhambe kanje. Unosihle Khumba ucela uthe angisababazi senginika nje sengivele nginika ikhanda phela umuntu la uzodabuka umlomo uma kunje. Wabesefaka ama-emoji atshengisa ukumangala. Uswelihle lapho wethu uthe ayi kunzima impela makunje abantu babulawa kuhle kwezilwane. Usipho sethu ilembe uthe sebazi ukuthi umuntu uyabulawa uhulumeni ubavumele shuthi ujekjele eqala ngetshe ephoyiseni labe selibuyisela nephoyisa. Undu Prince uthe kwaze kwanzima ubengamdubula ingani kunokumzwisa ubuhlungu obungaka, kodwa ke ngoba ubanjiwe siyabonga. Ubujabu biyela uthe eSouth Africa sekuyizwe nje legazi makunje sizophenduka inhlekisa. Usifiso Mgwena uthe laze lanesihluku nali iphoyisa. Bafethu maningi kakhulu ama-comment, ngizofisa mina ukuzwa ukuphawula kwakho khona lapha kwi-comment section ngalo lo daba. Mina njengentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evideni elandelayo.